Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso uveze imicabango yakhe ngokusebenza nesekela lomqeqeshi uSteve Komphela ngemuva kwesonto elimatasatasa kuyena neqembu lakhe. Leli qembu elingompetha liwina umdlalo walo wesibili kulandelana lihlula iStellenbosch FC ngo-1-0 eDHL Cape Town Stadium ngoLwesithathu ebusuku. Igoli elilodwa kulo mdlalo lishaywe ngu-Ingram Renars owashaya igoli ngesikhathi benqoba ngo-1-0 beshaya iqembu laseMorocco iRaja Casablanca kowe-CAF Champions League ezinsukwini ezintathu ezedlule. Njengoba imidlalo emibili idlalwe ngesikhathi esifishane, uCardoso ube nesikhathi esincane sokuphumula. Nokho uthi ithimba lakhe labaqeqeshi okuhlanganisa uKomphela noKennedy Mweni bobabili abasala ngesikhathi sikamanqoba-mnqithi libe lusizo olukhulu. uCardoso uyakujabulela ukusebenza nethimba lakhe eGlockhop, ikakhulukazi uKomphela ongumuntu osezingeni eliphezulu ukusebenzisana naye futhi unomqondo ohlangana kahle nawo wonke umuntu, futhi ukuthola kulula ukusebenzisana nawo wonke amanye amaqembu okuqina. Umhlaziyi kanye nabakwezokuphepha njengomqeqeshi uKennedy noMatias uzosengathi bonke basebenzisana kahle njengomndeni. Njengoba kuzobe kudlalwa iCarling Cup kule mpelasonto, iSundowns noCardoso bazothola ithuba lokuphumula baphinde balulame. uCardoso uthi lesi isikhathi sibalulekile ukuthi abadlali balulame. Uzokuhlelela kahle ukuzilolonga ukuze agweme ukubaphusha kakhulu. Ubona kuyinselelo enkulu futhi emnandi ukuba ngumqeqeshi.